Nginibingelele-ke babukele emakhaya, nginibingelela ngaphansi kohlelo lethu umgwazela. Babukele emakhaya nibingelela yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukele emakhaya, namhlanje-ke sibhalele usisi la wathi ucela simsize. Nali iqola elimthathela imali yakhe, alizange sasifeza isithembiso ababethembisane sona ukuthi uzomtholela umsebenzi. Akazange-ke asasifeza isithembiso ayisithembisa usisi. So usisi uma eyofuna imali kuyena, yena uzenzela okwakhe. Kodwa-ke babukeli nani niyazi anginawo amaningi, ake sinikeleni khona. Ke siyozwa ukuthi umfowethu uthini. Sanibonani balaleli, lo khulumayo uKhulile waNdlovu. Ngibhalele umgwazelo ngoba ngibona ubasiza nje abantu abaningi. Shuthi la kunobhuti engamnikeza imali ukuthi angifake emsebenzini. Ngoba ngesimo sokuthi ngibona ukuthi uyabasiza abantu abaningi, uyabafaka emsebenzini, nabangani bami sebafakile, nami ngase ngayikhipha-ke imali yami last year. Kuze kube this year akazaze angifake emsebenzini, akayikhokhi imali yami. Mengabe ngiyakuyena ngifuna imali yami, ngikhulumela iy'tori zakhe. Athi angingene endlini, sembhedeni nje zonke lezo zinto lezo. So ngicelile-ke ukuthi-ke beze bezongisiza ngoba obhuti bami abafuni ngisho ukuyingena le ndaba le. So ngicelile-ke abangangaye-ke ukuthi bezongisiza-ke. Khona la sesi. Khona. Oh, bafo njani? Singangena? Hayi singene ngoba vele asizile kabi. Nangifika namakhamera manje kwenze njani? Lalela la baba, uthi singene. Sokuchazela Ningena phakathi. hayi manini. Ngena kanjani manje? Yena nani bafethu? Nani? Yeah, Yeah, right. sakufica kahle-ke ujima-ke. Sikuthole Kwenze kahle. njani manje? Ngicela imali yami. Ema umancane. Uma bese sithathe la bafethu becamera bangene kahle. Ngena. Azo. Ya, hamba kanjani baba? Ubuze ukuthi imali yami uzoyikhokha nini? Awume. Imali yakho nje hayi bo, imali yakho yani manje? Imali yami Ma. engikunike yona u-2.5 wami uzonginikeza nini? Hayi wena ngabe yasho ukuthi nje bese uyazi usungikhumbula. Manje ngokuza kwami nje la ngilokhu ngintanta ngehla ngenyuka ngiza la wena usubona ukuthi mina ngifuna wena. Awu phela Mina nawe ngifuna imali yami. Ikakapane ngeke ungalifuni. Hawu futhi Ngifuna ngisex. imali yami. Ayikho into bani engangifuni. Cha awumeke ngi-understand kanti kahle sesikwenzakalani lana babili. mina. Nange sekhuluma ngokukakapani ngokuthi Ubhuti useksi. lo wafuna imali kumina engango-2.5 ethi uzompaka emsebenzini. Kuze kube mhla walokhu akaze azangifake. Sukela last year. Phela angithi mina angiyona imanager emsebenzini. Imanager ngisakhulumile nawe. Kodwa imanager isalokho nami ngithembisa. Kodwa futhi imali ngayinikeza. Utremile yini? Angizwanga futhi. Utremile yini ngendlela okhuluma ngayo? Cha angithimile futhi. Cha, angizange ngisho ukuthi utremile. Ngithe utremile yini? Angithimanga. Hayi ke Alright, mina ngifuna ungakhuluma. imali yami ukuthi manager kwanje kusukela last year usakhuluma nemanager kuze kube this year. Cha phela angithi yona imanager lokhunya edembeselayo. Hayi Manje- ngifuna mina ngifuna imali yami. Imali kasisi mfethu. Imali abafisi imali ish sibona ngayini hayi Ngifuna imali yami. Kahle mfethu kwenzakalani ngawo yini manje? Imali- Belisenzeni. mana, mfethu, Lalela imali. la imake wo. Yaba. Qale silungise lento. Adlala la yazi. Alingisijwayele kabi. Yazi? mana mfethu Yes. kahle lento bekumele siyikhulume sobawu2 Kade ama-bodyguard la kade ke sasikhuluma sobabili. cha phela mana lalela lento kwakumele kodwa bekumele sixoxisane yazi uyazi naseqala isikhathi ungenza imali babengekho labantu lapho kodwa manje wona usungivela nabantu abangaka manje la Cha lalela la. Silungise nje le ndaba before size siye kude. kuze silungise kumele ngilungise Thula phela. na wena wawungekho enginikeza le mali Ngicela uthule phela ukuze ungilalele uthi ngithini mina. yeah Manje ukhuluma ngale mbobo yakho nami ngiyakhuluma ngapha sozwana kanjani? hayi ngikulalele ke Alright. mfethu Nayi-ke into imkanje. Usisi usibhalelile kuhlelo lethu. Wathi ucela simsize sizomlandisa imali yakhe kuwena. Le owayithatha umthembisa umsebenzi kuze kube today. Wena usisi awumfakanga emsebenzini.
Awukuchaze ukuthi kwenzekalani ngempela ngendaba yemali. Cha mfethu yazi imali wanginikeza impela imali. Nami ngamthembisa indaba yomsebenzi kwasho ukuthi ke umuntu odembeselayo lapha imanager. Ilokhu imanager khuleka mfethu khuleka ngazuthi ngiyakubona. Mhlambe ngazuthi umpintsheke. Sizothatha ke izinsimbi lezi zakho. Masisi usazo man awukwazi ayithi imali nani niyamkhotha kanamali lo uhoba kanamali udlala ngabantu lo uyascam sizothatha kokuzoba nemali ke uzulethe imali yami ke ile la indlela ebokekayo ebonayo ukuthi hayi man akho zinto zami engizoyithatha la endlini ngifuna imali yami phela imali uzoyithola imali mfethu ngifuna imali yami Ima mfethu uzothola kanjani umsebenzi ungishaya lethe nesiqoko sami abantu bayazi bebuka amahlaza sekhanda lethe isiqoko sami sheshisa lethe isiqoko sami ushayela ngesiqoko lethe isiqoko sami wena ngisiqoko yini manje manini bafethu angili bafethu so manje wenzani hayi angili bafethu mfethu awumeke wo yaba ngibuyele la mhlawumbe ucaze siyadlala hayi ngiyathanda okay ngikubambele la mfethu sorry sis kancane asiphume nje lebench la mbe iyona le ngidida uyitshela ukuthi mhlawumbe uyasala hayi manini bafethu manini bafethu awumancane khuleka baba siyenza kuwena sisalungisa la ukuze simeni kahle sonke endaweni eyodwa kungabi khona ozobalekela omunye ya nazoke awuza ngapha mfethu awuze ngapha sikubone kahle ya imangale yakhuluma ke imali ngizomnikeza iphi imali yasisi ngizomnikeza iphi ngizomnika iphi othi ngibo akanikeze noma inyanga ezu4 5 abona ke zinde lezo inyanga kusukela last year kuphinde kube nezinyanga ezu4 ngaphezulu ngizokunikeza serious ukuze ngibone ukuthi uzoyikhokha leyo mali yini ozomnika yona ke ngiyibambeke hayi okwamanje akukho ngathi ngingakunikeza khona shuthi phela leyo mali ayikhokhe cha hayi imali into ozoyithola imake ngeke angiphumi mina la endlini ngingaphethe awumancane imake njoba uthi kusisi nje akame izinyanga ezingaki ezu5 noma 6 ezu5 ngoba 6 okushuthi kahle kahle lo msebenzi wawuvela ungekho umsebenzi into ekhona mfethu ukuthi nami ngisalinde imanager ukuyena ongiphethe because mina ngusupervisor so imake imanager mayithi ufuna umuntu itshela mina mase ngithatha umuntu sengimfaka emsebenzini yabo lonto le pho yini wena wathi kusisa kalinde izinyanga ezu5 angithi ke imali ngizobe sengihlanganisa le mali ayifunayo uma sengimhlanganisele imali yakhe sekuyaba ke sengithola omunye umuntu ozobe efuna umsebenzi ngimfake emsebenzini yena ngiyobe ngingasahlangene la ngoba usezewangilethela ama bodyguard engingawazi namakhamera engingawazi wemfethu uyazini ke ukuze sizokwenza lento ibe lula yaba angithi uthe usisi umbamba malini 2.5 yeah okay kumele kushuthi kube khona something ke nathi esizokubamba okwakho okuzokugquzela ukuthi ubuyise imali kasisi yabo umuntu wesifazane lo ngilalele phela nizokhuluma umuntu wesifazane lo kunzima ukuthi athole imali mayingalahlanga umlenze ukuthi athole imali engasebenzi inkinga leyo so wena umfana ungakwazi ukungena kaGobi iqolo hamba uyophanda awumeke nkosi yazi ukhonthini hayi ngayini 1000 nganineza ubhuti wakho sengikhumbula kahle lalela la baba wena yini usijwayele kapi serious ngamnikeza imaki wo wena kahle kahle kushuthi kahle wena ujwayela thina kahle angazi phela yini ekuvumisayo ukuthi usisi wena imali u2.5 manje siqhiqhiqhi isiyabuya phethe ingqondo ukuthi kombe sizomfonela ke simbuze ungena kwethu la kulahla imemory yakho hayi kuyilahlile imemory kuthe ngingena nje ngabe yabo ngabe ngitatazele nami ngabe ngiqala ukuthi labantu asengena nabo ubathathe manje yabo lo nawe nje hayi ngitatazela ngempela mina ungixakile uma ungitshela ukuthi yabo uyangixaka manje usuqala ukhuluma ezinye izinto ade uthi la usisi uze kuwena uwarawara uyamchama warawara awu cha vele lokho into vele ayevele emile naye before sisi kahle wena uyagula lo ubufuna ukuyithintela la uyagula lo wayevele 18 hayi uthi befuna wayevele 18 imake
phela nake na jola mhlambe Hhayi, yabo sasinontshontsha, makuwukuthi umntshontshana nomjola Eh. ngingaphuma kule ndaba ngoba mina vele angiyingeni indaba zabantu abathandanayo. Hhayi, sasingajoli Shuthi sasitshontshana umthetho wakhe ukuthi nje uje. wayenginikeza yabo enginikeza ngasese. Ekunikeza mhlambe usicacisele. Eh? Mhlambe ungazi ukuthi thina silahleka phela ngakunika imali le yakunika Wayenginikeza imali enginika konke yabona. osisi. Hayi ingazi ukuthi kukhulu la. Kahle kahle lokho esize ngakho ngazi ukuthi akusikho. Khona nokunye okungale. Nangikunika konke nakuphi okunye? Kodwa lento bekumele siyixoxe. Nakuphi okunye? Chaza phela nangu sisi. Ngiyabuza phela ngoba phela wena usuyangihlambalaza manje. Nakuphi kokunye engakunika kona? Kanti awasawazi manje umbhede wami awakazulalela embhedeni. Ngiyawubona umbhede ngiyawazi manje ngiqala nokuwubona njengamanje. Sisi sorry. Khona la ngilahlela khona nami. Umuthi uyawazi. Hayi. Ngiyawazi umbhede nawo ngiyawubona ngiyaqala nanokungena la endlini yakho. Usuyaqala manje. Imali wayenginikeke kanti. Imali phela sahlangana emgwaqweni ngakunikeza njengenjwayelo nje basuke sihlangana. Unamanga lo. Wena thana usuvimbela ukuthi bengangisizi mhlawumbe ngoba bethi ngeke beze beyingene mengabe ukuthi sake santshontshana. Angikaze ngitshontshane nawe wena ngifuna imali yami kuphela qha kuwena. Ubhuti wami lo othe imali wamnikeza sizomfonela. Imaki. Yaba. Uneshoka kangakanani ukuthi wamnika imali? Hayi yena ngamnika ukuthi angisazi ukuthi kwakuyiphi inyanga nosuku yabo. Kodwa yena usiswa ubhuti wakhe ngamnikeza. Yazi ngathi mina ngoba akekho ngicela ukuthi unginikele yena ufike usho ukuthi unikeze uba. Yabo. Because ngathi ngiyafika ngisi ngiyanokha ngafica kukhona yena lo mjitha futhi nakhona wayewasha iwashing kuyisonto mangikhumbula kahle. Kwakuyisonto nami ngi-off ngesonto. Wayiwasha ngathi awu yazi bese ngikade ngibheka usiswakho la. Awunginikela yena nali 1000 but uyazi yena. Wena nje uzofika usho ukuthi unikeze uba 1000 uyazi yena. Okay. Yabo. Manje uyangixaka mase ezothi 2.5 ngoba phela ngazi ukuthi mhlawumbe 1.5. Mina imali esasinikene yona mina engayinika wena kwaku 2.5. 1000 alikaze lifike kumina. Bengeke ngifike la ngithi ngifuna 2.5 mengabe 1000 lafika. Wena wangafona ngani ke kusubusisa ukuthi ulitholile yini 1000 lakho? Wangangifonela ngani ngoba phela mina ungificana. Inamba yakho phela ngithi angisenayo. Angithi uyabona ukuthi sawubugebengu bonke lobo. Awusenayo futhi inamba yami kodwa futhi mina wena ubungilindisa umsebenzi. Yabona nje bese angazi noma yaduka kanjani ngoba ngayibheka ayisekho. Ayisekho. Uyiqonda lona. Kubhuti wakhe awuzange nje uyihluphe nanokucela inamba yakhe ukuze uconfirm kuyena umtshele Ingoba lapha bese uyabona wayephithize washa nami vele yabo ngijayele. Ayisho ngalento ayishoyo. Bese 300% sure. Lalela ke makuwukuthi ke siyafona sithola ukuthi akusikho. Kuzobe sekusebenza isandla sensimbi ngoba manje ungazi ukuthi wena ngiyabuka ukuthi la uyitshela ukuthi mhlambe khona Cocomelon mhlambe ucathi Cocomelon. Hayi bafisa angibona Cocomelon. Pho manje ngifuna imali yami. Angibona Cocomelon bafisa. Alright lalela ke mfethu asenzeni kanje. Awusiphe cela ungiphe inamba le kabhuti wakho. Yes, sithi number. It's 0 Yep. 76 198 5443. Wena akwazi igama labhuti wakho. Hello? Unjani puti? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila, ngithi ngila kumdu. Uthi umdu khona imali engange 1000 akunikeza yona. Angizange wethi. Umdu uthi kunemali engange 1000 akunikeza yona. Bangigeze ngani engaka? Angimazi. Hayi mina uyagula lo mfethu. Lo yazi lo uyangifuna ngifuna imali yami lo muntu. Wathi uyayizofuna imali yokugibela umuntu mina aza ngibuyisele lo muntu. Hawu nawe kanti uyakukweleta futhi? Manje kanti kwenzakalani kanti? Hawu nangu nje uthi uyamkweleta. Khuluma naye mfethu. Wesipha Wena uyamthuka. le mali engakunikeza yona ngathi neza usisi wakho. Ngoba ngithi awubuze nje cha yini kwenze njani manje awabuyise lapha khuluma into ngeke kwenze njani?
Hayi bafethu akwana amaphoyisa lawo mfethu. Imali engakunikeza yona wenze njani kanti? Lana plan ngitshele mfethu abone phela uzama ukuyenza mfethu ngeke kusiza yabo. Cela ukuthi ungibuyisele waphi Mdelane. Sizotha nginendlela mfethu anginayo imali yokugibela lapho leyo nto le. Leyo ndaba yakho mfethu nesitela ngifuna ngisho kuyingena. Kodwa uyokuhamba manga mfethu ngifuna imali yami bra wami yebo lona. Hey, uzethembi. Ora siyabonga mfethu. Alright. Ya mfethu ukhuluma ke usuyizweleke istory ke la nangu umfethu uyachaza ukuthi kahle kahle nje ayikho and futhi nawe uyamkweleta. So into ezothiwani ke le awuke usitsheleke ukuthi futhi wena kahle kahle uma ubuka thina ubona uPopayi. Hayi lutho bafethu angibona Pho ubonani? hayi Ngibona uKokomelon. cha mfethu hayi. Imali ngizomnikeza ukuthi imali. Nini? After kwalezi inyanga ngesengiyibalile bafethu. 5 months. Yeah, 5 months, Okay. 6 months. Sisi Ngilokho ngihlanganisa nje bese mhlambe labo 500 ngimkhokhela nje kancane kancane yabo. Ngikhokhela nje kancane kancane. Ake uzongisiza ke mina kube khona into ezonginika yona engizohamba nayo ukuze uzokwazi ukuyikhokha leyo mali. Awukwazi. Ngeke ngikwazi ukuhamba ngingaphethe lutho. Sekukude yakho imali yami ungayilethi. Side lesikhathi. Akuzona izinto zami futhi lezi. Anginankinga. Uyothi nje umakalanga mase ngibone sengasekho lutho. Anginandaba noma kalanga mina ithini ingane zami. Imali lesikhuluma ngayo. Ngithi mina angithenganga lutho la endlini. Kulungile ukuze uzoyikhokha ke kufanele ngithathe zona lezi engezona Lalela ezakho mfethu. ukuze ezokubuza lowo makalanga ukuthi ishone phi izinto mase uyamtshela ukuthi ishone. ukuze uzogqugquzeleka nawe. Yes. Ube nefuqufuqu noqozo lokuthi Yebo. wenze njani ubuyise lokhu njana kasisi. Kodwa phela bafethu anginalutho kwami la endlini. Yabo nje Ngithi uzonginikeza le mali. Sure. Yabo nje la endlini mfethu umakalanga umuntu Umakalanga ke uzozilanda yena ke esehamba nawe. Okay, lalela ke mfethu. Sisi awuthi mhlambe ongathi uma uyibambile izomenza ukuthi umfethu abe noqozi lokuthi akubuyisele into zakho. Yini nje mina engayithatha la endlini mobile. Okay, ima ke before size siye phambili. Wazi ukuthi lezi zinto azoyithatha usisi aziki yena. Izohamba nathi. Hayi bafethu uzohamba nani kanjani manje? Okay. Ayikho into azoyithatha la endlini. Akwazi ukuthi angiphuma nalutho la endlini wena imali yami. Khona iphathi ongayizwa la kahle. Asiceli. Siyakutshela ukuthi sizothatha into usisi ayibonayo ukuthi i-right for yena. And leyo nto ngeke izihetsale nosisi. So hamba nakuthina. Mhla usubuyisa imali kasisi ila khona ke sesiyobuya ke nathi sikubuyisela impahla yakho usisi somnikile imali yakhe. Hayi bafethu ayikho into ezohamba la endlini. Ngizohamba nakho. Alright sisi ngicela uqala ukubukhomba. Sizohamba nawo amafoni lawo Okay lawo uthu. Sihambe nezinsimbi. Manje mina mase ngitholakala lapha Ugqokani hlobo luni lweingubo wena vele sihambe nezinsimbi. ngikho into yasemgaqweni. Sifuna yona. Thatha naye yabo lezi zasemgaqweni. Vele anginayo ke pen. Sizokuthatha ke lo. Lo shwayela. Yilokhu sizohamba nabo. Shwayela. Ngeke mfethu mbaba. Angikwazi into zami. Thatha. Angikwazi uthatha into zami bafethu. Nenze njani? Thatha sisi pen. Sizokuthatha. Sicela ukusiza sisi sikuthathe le pen. Nazi izinto ehamba. Cela ubeke la mnyaka. Angikwazi uthatha into zami bafethu. Sizoyithatha into zakho wena uzulethe imali yami. Imali yakho uzoyithola ngishilo imali uzoyithatha. Sisi thatha okuthathayo. Into neingubo zakhe. Imaki afuna ukugcwalisa la wardrobe ukuze azogqugquzeleka. Wena musujwayela la. Bafethu ngikahlena ngikwazi uthatha into zami. Lalela hey wena wenzani lenyoni bambe mfethu. Bambe lo sijwayela wena kabi. Into zakho. Thatha sisokuthathekayo nje ukho. Sizokuthatha nje sambe nabo. Ya ungaqoqi phela konke ngimshiyele ndakazo. Ufuna imali yami. Uzohamba Hayi manje ngizogqoka nithatha amafoni ami Uzobona nawe ukuthi ngizogqoka. uzogqoka. Kahle ngikwazi ukwenza lokho. Wemfethu mtetele mfethu. Lalela ke ba. Mtetele ba mtetele. Mtetele mfethu mtetele. Mababa mimiyeke yewe. Lalela la. Asilwi nawe yazi. Ngizwa kahle. Ukuthi into esifunayo imali kasisi. Imali uzoyithola. Okay. Kodwa emva kwalo 6 months engilokhu njalo. Nawe ke impahla zakho uzoyithola after 6 months. Asambe bamtetele lo. Neimpahla uzoyithatha emva kwa 6 Emva kwa 6 months. months. Yini manje wena?
Wena uzoyiletha. Kahle wena nini ungibamba? Sokhathala maqole eThekwini. Angikwazi ukuthatha into zami phela. Uyaphi? Uthatha into zami. Uyaphi? Uthatha into zami, angikwazi ukuthatha into zami phela. Wena wathi usijwayela wena. Awubathi Okwazi. Wenzani wena? ngizothatha into zami. Hawu. Nangumuntu engathi uyagula ekhanda lo. Lalela mfethu. Asenze sisi. Usu right? I-right. Alright, asambe. Ngalokho engikuthathile. Asambe. Eba 6 months esengiyobona ngawe. Okay. Wendon. Bambala boys. Lalela kahle. Uzongiyela. Lalela sijwayela kahle. Ngikiyela la endlini. Hayi. Mina bengizoba yini? Angikwazi. Sizo Keep back. Kiyeleni impela uzoqaqeka nomqondo. Alunga buyisa imali zabantu. Ngoba uyiqola umthetho wayo. Apha la ijele leli ngokubopha masisingikhaya. Ngishayela imali yami. Sakhala. Ihenge motsana.